Asibafuni bonke abantu, uma sizobafuna bonke abantu bazosikhathaza. Sifuna la kuThixo athi manje ukhipha athi ukhipha uya ebranchini kaMoya, ukhipha uya ebranchini kaNdaba. Namba abantu engumisele bona. Njoba ngumisela labantu phakathi kubo kukhona nezimpisi. Njoba nguthuma nje phakathi kwabo futhi kukhona nezinyoka. Njoba nguthuma nje phakathi kwabo kukhona namathuba. Kodwa bheka mina ukuthi ngizawuthini kuwe. Siyeke inyoka nezimpisi unaka amathuba. Tshela uma kuthi ungavumi. Ungavumi makhe. Ojoba bavuma. Ojohana bavuma. Ojosefa bavuma. Ophola bavuma. Mhlawumbe songele ebuhlungwini, mhlawumbe sawushaywa, mhlawumbe sawulahlwa, mhlawumbe sawufaka amatilongweni. Kodwa singavumi. Foshaka kunabo mshaka bavumanga, ngisho sebefakwe esithandweni somlilo, abavumanga kulilahla icebo. Abavumanga ukushintsha istatement. Umyalezo awushintshanga ukuthi bamthanda uNkulunkulu. Ngisho sekudliwa kwathiwa mina nisindisiwe nizodla imifino. Kwabeka umfino kwabeka inyama. I mean kwabeka inyama yonke la ungasicabanga yasikhulunyela koNkulunkulu abanamehla abangaboni. Unabazalwane babanjwa nje inyama nje shintsha statement, inyama nje. Bathi laba thina sizawudla imifino. Kuthiwa uma sebebhekwa babezacila abadla inyama yokukhulunyela kodwa abadla imifino babekhuluphela. Asibalaleleni abantu abamisiweyo emabranchini ethu. Asithathele kokusho abakushoyo. Asigijimeni nenduku relay bazalwane. Hallelujah. Amen. Sengihlala phansi. Akutshela uma ukuthi makhi. Amen. Ungavumi necebo likaNkulunkulu. Mana basho kukhulunyiwe mina. Uqediwe mina, kukhulunyiwe nathi mina. Uqediwe mina. Moses bam. Abafana bayiscam. Bobhuti bam, amantombazana ayiscam. Akuthenjwanga. Ungathi scam versus scam. Uzolimala. Salopini. Moses bam. Abafana abazela ukuzolungisa umhlaba. Bawufica wonakele, bazokumosha ushulimele. Moses bam. Uthi omunye umzekelo obushiwa ubaba uMpotshane mina. Nede lo wamaxoxo. Ayisedanyini abafana baphethe ihlilingi. Alidliwe ixoxo kodwa babeyoma bashawula yini bebi competition. Athi omunye ngizoshaya 4. Athi omunye mina ngizoshaya 6. Abawathi nede nje bakwi competition. Ukuprovela lo munye ukuthi no mina ngishaya 5. Omunye eshaya 6, omunye eshaya 8, omunye eshaya 3. Laza lasala lilodwa. Sebenovile befuna ukubona ingqwele. Thola lavela lapha kamsisanga. Bama bafana. Befisa ihlilingi. Thola thixoxo. Sesize saphela. Nina niyadlala, thina siyaphela. Ba. Nina niyadlala bafana. Thina kodwa sesiphelile edanyeni. Basekha abafundi kusele mina. Anibadli abadliwa kodwa ni competition niyadlala sesiphelile. Uzophela. Abafana bakwi competition. Abafana bakwi competition badlala uzophela. Wathi uMphungosi ngamdambele oshada nawe. Ufitha amaphasela aphelile kusho uMphungosi.
Animlalelile. Mina niyadlala, thina sinjani? Siyaphela. Abezi ngoba benomshado benenhloso enhle bayadlala. Hayi mina ngamginqi bona ngeke hayi mina nganiprove ngamginqi babaginqi. Abethu asengimginqile mina bona. Bathi hawu isikhokho. Uyadlalwa ngani mantombazane mina kodwa niyaphela. Makade. Asisho ukuthi ngeke nishelwe ngoba umuntu ngeke agane engasheliwe. Ngeke ashade engasheliwe. Ngeke kusanje ekuseni sewulele embhedeni uthola upartner wakho. Angene noma ngawe inceke engakanani mawuhla sofuna umakoti uzawushiya phansi mic uyomtshela ukuthi uyamthanda. Hayi dabula lapho.